Fanele wena sekhinda bakho ntwana. Awumanje ayisewa. Lokubamba uzinhle nje lutho intombi ayibona. Hawu lo majita mina ngisayibambe ingane nje. Usho ufike. Inkinga yakho bana wena. Hawu lezi, hawu lo majita lana. Ungathanda sesike ishaya idayisi. Qale wena sekhinda yakho. Waphupha bana mngani. Wathi ngifuna. Nje ngilanda manje. Awuzaba. Ngizobona. Ngakawu mina. Yebo. Yebo baby. Ngiyaphila baby yazi. Awu sithando sami yazi ngikhumbule kanjani? Eh? Ungikhumbule? Ah, ngco. Phela ngicela uzongivakashela yazi ngingomaloni la. Ubhizi? Hawu baby kodwa nje hawu kungekuhlale ubisothi nje kancane. Hawu baby. Okay. Yes. Evele ngabona, bana vele ngabona. Yikho Hayi phela mina sengifonelele phela. Zama. Zama futhi. Hello? Hello baby. Yebo unjani? Ya ngiyaphila Mbali. Lalela phela Mbali yazi ngisacela ungivala phela. Nini manje? Are you okay nginkinga? Okay ngiyezwa. Hawu ngempela baby. Awu okay. Awukhululekani vele la useduzane uhlabeza egeyithini. Ya ngiyakuthanda nami. Ngithe ngithe Sekunjalo. Hayi ngayo ngayithozi mina bafana. Boy. Enginje namhlanje ngizolala nomuntu. Wena uzolala nani? Nomqamelo. Eh? Siyafana bana. Uzomqamelo. Ukhuluma isitshapeni. Uphile vele. Ngikudayise nje. Iyathusa le nto. Hayi hayi sobona. Hayi kinyike. Iyazisithusa. Hayi fana. Sebenza. Majita. Kancane. Nithi kancane. Ake niphoqe madoda. Wozani phumani phumani. Wozani madoda. Sesiyaxoshwa njalo. Kane ngicathi aniqonywe nje nithembe. Ngisafuna ukubanja banjwa Bana le. Umshida lena akini. Ithi. Ngicabanga ukwenza njani? Ngisumbuka. Awu kahle ngizama. Hayi. Hayi leyo ngiyabheda. Yazi babe, ngiyabuya yazi. Majita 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 yazi hayi ngoba ngilahla nani niyayibonela madoda ngumuntu wodala phela nambumu kanjani. Ngisawushaya kwegenge. Futhi nathi simhage. Awuthi ngiqale phela. Hayi kahleni nifusikana mbani? Hawu. Hawu. Senifuna Ke ngawibhekelile mfana wami grand. ukudakiwe. Okay. Uzohlala lana. Ngenza njani ngena? Ubuka nje kancane sengithi manje. Awu nathi saphuma ngempela mfethu. Ngiyabheda lona. Asala. Hayi baby wami, ngiyabonga ukuthi ugcine ufikile. Iship ezayi namhlanje, oh ngikhathele. Ngifuna ukulala. Ukhathele? Eh, ngifuna ukulala. Okay, ma kancane. Okay. Serious? Okay. Kancane baby. Awu. Ngikhathele ezifuna ukulala. Awukahle baby ngiyacela awu. Ngena solala. Awu. Manje baby uzolagqokile. Eh, Awahle baby awu. Ngiyacela umntana. ngikhathele, yo ngisafuna ukulala nje kancane. Kancane dawu. Eh, ngikhathele. Awu ngiyacela baby awu Ngifuna kancane. ngikhathele. Awu baby. Serious? Ngifuna ngikhathele. Sibuyaphi nje la? Ngincamile futhi mama. Ngibethe nengozi akithi. Ngithande futhi kahle kahle. Uzazi buyaphi. Ngasuke ngifonele intombi yami mina. Bani? Sithando sami. Alright. I'm right wena. Nawo usho ngani ukuthi uzofika? Hawu nje ukuthi ungikhumbule. Beba sikhulumele ngani? Ayi bo sikhulumile. Hlisa izwi, hlisa izwi. Ngihlise izwi lani manje? Awukahle baby, nifunani kahle kahle? Awukona usho ngithi. Cha ngizovakashela wena. Awukahle baby. Awu. Ngisele endlini. Hayi manje, hayi namhlanje baby. Hayi manje, hayi namhlanje. Ngiphethwe ikhanda, ngiphethwe ikhanda. Ikhanda lani? Ngiphethwe ikhanda. Okay, asingene hlaleni phansi. Mani, Cha. ngicela uchazele awu awu. Kodwa khona ini endlini ufihleni? Angifihle lutho la ukuthi manje inkinga yami ngiphethwe ikhanda yazi ish. Angizwa kahle ekhanda uthi na uphethwe ikhanda asingene endlini. Indaba. Awukahle baby, awu singangeni. Ngicela ufuna ungena endlini mina. Awukahle baby. Ufuna ungena endlini? Ka awu baby, woza ngapha. Awu. Kodwa ngifuna ungena endlini. Yini khona umfihlile endlini? Hlisa izwi phela nawe, awu. Shuthi khona umuntu osendlini phela engamazi mina. Eish, akekho umuntu osendlini, akekho umuntu osendlini. Ngicela ukhole lokho engishoyo, akekho Baby umuntu ngicela ungena endlini. osendlini. Awu baby, ungangeni endlini ngicela. Baby usungivimba kuphela. Bo, uhamba ngabusabuya. Ubani manje lo? Ubani lo sisi lo waphi lo sisi lo? Mana baby kwenzakalani vele la? Mani baby, ngizokuchazela sithando sami. Kahle kahle lo sisi lo uyintwana yami. Uyintwana yami bezongivakashela manje yabo. Asithandani naye, asithandani. Ntwana. Uthando luyisonto. Namhla benguwe kusasa kuzobe kunguye ungavumeli emkhulume kabi kuwe kusasa uzobe khuluma wena kabi kuye uthando luyisonto. Ungajabuliswa ukuthi badlala ngaye kodwa uthando ngiyabonga ukuthi akakadlali ngami uthando luyisonto. Zakhele injabulo ngokwakho izinyembezi zomunye umuntu aziyakho injabulo.